abanye abantu nakho konke okunye okuhle lokho bekukufeza icebo likaNkuluNkulu. Sizoduduza umndeni nani bafethu phephisana. Mina-ke ngingakuthatha ngokuthi uIsrayeli uphuma eGibhithe uyezweni lesethembiso. Kwakuney'ndlela ey'mbili. Lenenye yayinqamulela, lenenye yayiyinde. Le yayiyinde ngomusa kaNkuluNkulu wabaholela ukuthi bahambe ngayo. Bathi bephuma bewela ulwandle olubomvu. OMary and others bathi behlabelela bethi akabonge uNkulunkulu ihashe nenkwelane ukhonsolwane. Bathi nje behamba badibana nehlane laseMara. Bafica amanzi ebaba. uNkulunkulu guided them ukuthi kumele bafake ihlamvu emanzini ababayo aphenduka abamtoti. Uthatheni bafethu ngokuthi ngalesi sikhathi ihlamvu ehlane laseMara bekuwumfowenu uSicelo. Duduzekani bafethu nonke ududuzeke umndeni. Khona ophawule ngokubambisana nangani nani. Joseph enye into ayiphawula kubafowabo sebehamba bemvakalishela ezweni ababethi bamkhaphela